awesome fire ekhona yase-TIC. You are a blessing. I take my hat off to all of you as the senior cowboy. Ngithatha isigqoko ngesikhipha ngithi salute kunina nonke. Amen. I just want to take us around a few moments of your time. I hope nizokwazi ukungilalela. I'll be exactly 25 minutes bese ngiyahlala phansi. Ngisuke ekhaya emini I think before past 11 or 12 with my beautiful children, abantwana babahle, insizwa amaqhawe, sihamba nabo bengidrayiva beza nami ngihleli. And endleleni ngihamba, I was asking myself ukuthi kambe yini engenza ngisuse imoto ekhaya ngibe ngilindwe inkonzo ngo-9 ekuseni ngize kule ndawo engiqala ukuza kuyona. And the answer was very simple. Into engilethe la ngilethwe i-connection. Somebody say connection. Ngilethwe i-connection because uma uphethe imbewu awukwazi ukuthi uphumelele uma ungenayo inhlabathi, soil. Njengamanje njengoba ngize la, ngize umfowethu, ngize nembewu, yena uyinhlabathi. Uyabona-ke siyesithanda ukuba nembewu kodwa sishode ngenhlabathi, sishode ngabantu. Yini inhlabathi? Inhlabathi is a relationship okumele ube nayo nabantu abathile empilweni yakho. But about Church of God, I'm not here to preach, but ngizela ukuzofundisa as a teacher. When I met that young man, I think about 1993, 92, somewhere now, I was still working, I think as a teacher or as a radio station. Yes, we met through the radio station. It's as if in Radio Petermansburg. We met naye connecting naye. Sagcina sesizwana sagcina sesijwayelene nemindeni singenelana. And every journey la bekudingeka khona ngidinge inhlabathi bengazi ukuthi ukhona as the fertile ground njengenhlabathi evundile. Whenever ngidlula ey'mweni ey'thize empilweni yami, if I were to tell you iy'tori engidlule kuzona ehamba nami kuzona, you'll be amazed ukuthi la ekhona ngake ngaba khona, la ekhona namhlanje wake wangifaka khona, wangelekelela, ngakwazi ukuhila ngenxa yokuba naye eduze kwabo. So ingakho ngithi uyayidinga inhlabathi. Kuyenzeka empilweni kube nembewu ushode ngenhlabathi ozotshala kuyona. Yabona i-relationship esinayo nomfowethu has taken us through a lot of attacks. Nabantu abaningi abazamayo ukungena phakathi kwembewu nenhlabathi. Ngoba uma uphethe imbewu abantu bayalwa nawe ngoba bayazi ukuthi uma iyakhonektha nenhlabathi imbewu izomila, and once kwamila kuzoba isivuno abantu abangeke basakwazi ukusicontrol. But nansi bekufanele understande ngokutshala. Once watshala kuba khona imvula, kube khona umoya, kube khona ilanga, kube khona iy'nyoni ezidla lento oyitshalile. Trust in Christ. I speak prophetically at the moment. Whatever ekade ukutshala over the years, ibandla likhona. Yonke into eniyitshalile ithestwa imvula, ithestwa umoya, ithestwa ilanga, ithestwa zinyoni ezidla lokho enikutshalile. There are days la ngizobona khona ngathi ibandla liyaphela. There are days la ngizobona khona ngathi ibandla liyakhula. That is the process of growth. Ayikho into embi kodwa ngisuke nidlula kuma-stages okukhula. As I stand here today, I am the testimony yokuthi uma ubekezela empilweni uvumela isizini yokutshala nokutshalwa kuba kompiyenzeka igcineni. I want to get straight into my message today. uNkulunkulu angithume yona ukuthi akufike ngifunde izwi likaMathewu 16 verse number 18 uthi uJesu kuPeter, and also I say to you that when you are Peter, and personally idwala, I will build my church, and the gates of hell ngeke melane nayo. I
awuthi ngiphinde uthi uJesu wena unguPetro, kodwa uyena uPetro uyidwala, and uma uyidwala ngizotshala phezu kwakho, ngizokwakha ibandla, amasango esihoko angeke amelane nawe. Inkosi kusela amazwi. Amen. Kwi-youth yase-TIC ngicela ukunikeza izinto eziwu-5 bese ngikunikeza izinto eziwu-7 engiyibhale phansi. Ibandla lakhiwa yini na? 1, ibandla lakhiwa yinto ekuthiwa i-priesthood. Naku ubupriste. Angeke uzukwazi ukuba nebandla eli-strong uma ungenayo i-foundation ye-priesthood, ubupriste. Number 2, ibandla lakhiwa i-prayer. Ibandla lakhiwa umthandazo. Number 3, ibandla lakhiwa zintshumayelo, preaching. Number 4, ibandla lakhiwa ubuprofeta, prophecy or spirituality. Number 5, okugcina, ibandla lakhiwa indumiso. Let me just go through the 5 P's once again. Number 1, priesthood, prayer, preaching, prophecy, and praise and worship. These are the 5 pillars ezokwakha i-TIC ikwazi ukuthi ibe yi-ground ezomelana nelanga, nemvula, nokushisa, nezilingo zonke. I-TIC ngeke ikwazi ukubizwa ngedwala uJesu akakulona ibandla lakhe namasango esihonke angeke alimele unless i-TIC in a strong priesthood, in a strong prayer life, in a strong word preaching. I-TIC is strong emoyeni. I-TIC is strong endumisweni. Combine lezi eziwu-5 akekho ongamelana ne-TIC. Kodwa uzothatha kodwa kungapheleli lokunye bazomhluka. Wathi uphinde futhi slow down. Uma uzothi thina sizoqinisa kwi-priesthood kodwa sinandaba nomthandazo, ibandla ngeke lisaba. Kodwa uma uzothi thina sohlala ngeprofethweni, uprofetha abantu, ugijima emoyeni, kodwa abantu bangafundiswa imiso, ngeke lisaba ibandla. Ibandla lakhiwa ukuprofetha kodwa. Ibandla lakhiwa yi-priesthood yodwa. Futhi lakhiwa i-praise and worship yodwa. Uyayidinga yonke le-combo yonhlanu njengoba sengiyibalile. Once wakhipha ukukhuleka ebandleni, ususenza ibandla. Usufana nomuntu ofike umuntu ehlele esihlalweni wasidonsa wawa umuntu. Bantu bami, as a young people abakhulisa leli bandla, cowboys and cowgirls, please make sure ukuthi ebandleni niyaqikelela ukuthi kuona konke enikwenzayo, you stick to prayer, you stick to the Bible, you stick to the spirituality, and you praise God and you respect the priesthood, and you will survive. You will survive. Kuthi-ke incwadi yezakho ukumesaba uJehova kukuqala ukuhlakanipha. These things engiyishoyo angikhulumi izinto engiyidlalele esikade ngayicabanga. Ngikhuluma izinto engiyiphilile, lezinto engiyiphilayo ezenza iMount Zion ibe yiMount Zion. Ngoba once you remove any of these things, iyawe ibandla. Uyakhumbula-ke ku-Ephesians chapter number 4 verse number 11, 12, 13 kuze kufika ku-14 uthi umpostoli Pawulo uNkulunkulu umisile kuqala ebandleni abapostoli, wamisa abaprofeti, wamisa abavangeli, wamisa ama-pastors, wayesemisa othisha. Othisha yilabo abantu abaqhamukayo uma wenza into bakubizile eceleni bathi kodwa ngokwenkolo yobuKristu akuhanjwa kanje. Siyabadinga othisha abazothi izwi lithi. Siyabadinga opasta abazoluleka baluse ibandla. Siyabadinga abavangeli abazophumela ngaphandle bayolanda abantu. But akwazi ukulanda abantu ukuthi abazokhonza e-TIC. I-TIC ingenayo i-priesthood is strong, the prayer is strong, the prophecy is strong, the praise is strong.
nabo bonke obuna kwenziwayo uqinile, awubalandeli into eyodwa, ubalandeli into ewu-5. I want to get this, young people. Nina ningophetho, angisekho ngoSimon. OSimon uthi lo bephethe izwi offering umnewethu ngaphambi kwami. Uthi kukhona abantu abazoshiwa ney'mbongolo. Kuthiwa wena umsebenzi wakho awukho, ngathi imbongolo ebandleni. Uyigadele ungabi nomzalwane oshiwa ney'mbongolo. Uma oshiwa ney'mbongolo ebandleni, yilo muntu ongamazi noma ukhona ebandleni noma ngeke. Yilo muntu uma kuphostwa into erongo, abe abanye abantu abangayiphuzi into erongo, kodwa khomente. Ushiwa ney'mbongolo. Ushiwa nani ney'mbongolo. Sithi nabantu abasha abazodefenda i-TIC uma-storms, uma-attacks, ey'mweni zonke i-TIC edlula kuzona, ungahlali ney'mbongolo. Mathogama lesi uthi nawe ugama lethe. Othi ngiphinde ngoba mina vele angiyena nomuntu okhuluma sababana. Ungabi lo muntu okuthiwa ugama lesi nawe uzivele ugama lethe. Uyile ngoba eshiwa ney'mbongolo ebandleni. We need people abazoba ama-defender enkolo, nama-defender e-priesthood, nama-defender ebandla. Ungabi lo muntu okushawa ibandla nawe uphakamise isandla uthi hayi vele angiyazi lento esiyenza la. Wenza kuney'nkinga, angabi wena ukhuluma ngey'nkinga zebandla kakhulu ukudlula wena ngaphandle. Defend your home. Defend your church. Defend your leader. Defend the vision you trust. Ungabi nombono. Nizodlala kusasa. Ubaba ugama nami yena ngosiposto sibiza sihambe. Nizosala endlini. Uma singanika ngeqiniso. Uma uzoba yilo muholo ozohlala nakusasa. Kuluma teacher wamatshe nawe bese ushikela amatshe. Uyixolo. Hamba ohlala nembongo. And mina abantu abasha ngophethe upon this rock I will be trusting Christ. Ngizela ngo-2009 baba. The last time ngikhuluma neyonke la ekhaya ngo-2009 ngafika ngebhanoyi ngizokhuluma ngize kuwena enkonzo lona. Ngakhuluma neyonke ese-trust ngalelo langa. Ngibona ngishume ezinto engishumayela ngalelo langa. And ngalelo langa ubaba was going through our storms elinye lelo mntwana ngalelo langa. Since ingenzeka kuyena I was there when it and ngakhuluma neyouth eyisilanda namhlanje ngizokhuluma neyouth in the season elikuyona ngiphethe imessage esimple musani ukulwa ne-foundation. Make sure ukuthi ibhilidi uma selakhiwe ungayi ngaphansi kwe-foundation ufake odocument uphumisa ibandla from underneath. So bona thina bandleni kuba nama-cracks. Mina-ke bazebona ngihlupheki angidili ne-crack, angiyi i-crack ngiyakwi-foundation. Uma ngibona kune-crack endlini awuyi kovala i-crack uqondana nala i-crack ikhona kodwa ungayi kuyona uye ezansi. Ngamanye masibona inkinga ebandleni ekuseni edolweni. Singalwi si-attack abantu ku-social media sibabuze ukuthi ngithini bayeke hlala la. Ngena kwi-foundation, ngena edolweni, thandaza. Wena ungiphethe upon this rock I will build my church. But this is the medicine in its level. Yes, but if I had time, I would lay hands upon every young person. Ngabe njengombona ngibeka ngedwa wami bengifuna ukudemonstrate into yasho Elijah. What Elijah umunguli ngokushilo wami. I am the result yomuntu ongamananga ngaqhamuka nje esewubishop Samuel. Ngaxoshilo wami. Angikoshanga ngomuntu engamazi. Ngayibosha ubaba omzala. Bantu abasha ave kubalulekile ukuba nomuntu oyi-role model yakho spiritual. Ungahambe ukhothamela bonke abantu ongabazi babiza ngobaba bakho ongabazi basukaphi. Ongabazi ukuthi bona baphuzwa ubani. If I had time, I would lay hands
ngikhuluma izwi lesiprofethi nesibusiso kubona wonke umuntu omusha la endlini. Ngideclare i-future, ngideclare impilo engcono for the future. Nasi izinto ezakhe umuntu omusha ukuthi umntwana offering besifundele lezi lapha ufuna uGenesis 22 uthi uNkulunkulu wathi Abraham wozala unyukele entabeni unyukele kubazalwane unyukele entabeni ungehleli ethafeni nyuka ungehleli ezansi uyahluka umzalwane athi esebekwe phezulu athi umezwa umsindo ehlele ezansi. Do not lower yourself. Ungasesisi. So when you see wabeka uphawu legazi kaJesu ebese uyehla uyokhuluma izinto zasenzansi. La ubekwe khona ubekwe kwi-position ye-authority. Ungavumi umuntu ozokwehlisa uyijokisa umhleli kanti wena ubizela ukuhlela ubizela ukunyuka wozala ukhulume nawe Abraham uthi lokulobela phambili kuma-offering kwathiwa akanyukele entabeni kuney'ntaba eziwusenze bantu bakhe engeke sifunge siyabazama ukuthandazela zokunika ithasa. Please go back to this feed, to this TikTok video, to this YouTube video, to this Facebook video. Ulalele lezi ntaba intaba yokuqala kumele sigibele njengebandla laseZiyoni intaba yokholo, religion and faith. Intaba yokuqala ekumele sikwazi ukuyigibela intaba yokholo. Without faith izinto zamahebheru ngaphandle kokukholwa akwazi ukumthokoza uNkulunkulu. In other words, we need to climb up as the church sigibele intaba yokholo. Number 2, intaba yesibili ekumele sikwazi ukuyigibela umndeni. Umndeni. One day ngiyile bandleni ngaphansi amehlo ezansi ngabiyelazi ukuthi bandleni ngabiyelazi ukuthi ngiyomama abanobaba abaphilayo kodwa ubafanele ngabiyelazi ukuthi ngiyobaba nomama othi ingane zabo zisizwe. Ngaqala ngayibuza ukuthi yini yenza umndeni ungabibalanga bathi yokwenzweni. That's where ngabhala ukuthi intaba yesibili kufanele siyigibele njengebandla ukwazi ukungena emndenini. Let me just tell you something. This is why the ibandla lokuqala in the book of Acts lakhula ngale kanye behamba umuzi nomuzi. I-trust ayizokhula uma ingakayenzi abahomsela ihambela abantu emakhaya. Ungakhona umuntu ogulayo abhekwe ekhaya. Ungakhona umuntu ofelwe abhekwe ekhaya. Ungakhona umuntu onenkinga kuyiwe kuyena angaze kuze yena thina. Ngamanye as the church we must go to where people are. Ngoba wathi uJesu ngizonenza abadobi babantu. Angeke ubadobi abantu uhleli kwakho ku-TV every evening. Uzobabamba abantu bathole ngokuthi bekhona emngcwabeni. Ungabuzi usodaphi. Wathi ngiqedele. Yangihlupha le nto ukuthi abazali benza ukuthi ngaqala ngayibuza what can I do to make sure ingane zabo ziyabalandela. So we must be strategic and we must be purposeful ngokulanda umndeni sofake ebandleni ngoba ibandla kaNkulunkulu lokuqala akubanga i-trust akubanga i-Mount Zion kodwa umndeni in the Garden of Eden. What is it? Mountain number 3, education. But sesikhuluma bonke besifunda isiprofethi kodwa bona isikole selesisithini. Amen. Sesingakwenza bonke namhlanje sigide kuze kube ikusasa ntambama ngomsombuluko. Kodwa sokusikole sesithini. Ipower esizoba nayo is to raise up i-youth ezothanda isikole. Yabona mina bazalwane ngizama umawe esebenza ethishini. Ubaba wenza itiye kodwa barezanga umuntu owenza itiye. Bareza i-giant ewubuholi ophethe even in business.
Ngihlala kuma-boards of big companies. I run so many companies, not as a bishop. No, when one bishop is a prophet of someone's life, I'm a businessman. I run a business, I've got a farm. I work. Why? Because I went to school. Ngafunda khona ngizokwenza ibandla ngakithi bengqondo. Kodwa nathi angikho ngemfundo, ingakho sengifundile bese ngiyaphuma etrust. Ngoba nesihlupa uma niye vets, nifike ningene vets, niye MUT, nibona abanye abantu bese nishiya le nkolo nithi hayi sikhathele ukuqasha. Noma ungafunda kangakanani ungaphumi ebandleni lasenyoni. Education. Mountain number 4, government. The trust. Sema ngelinye ilanga ke kube ngithumayele nokuthanda ngokukhuleka kuhulumeni. Yabona uhulumeni I work with so many people. Uhulumeni uyadinga ibanga. Uhulumeni ulahlekile. Babhala amapolisi, babhala imithetho engena Jesu. Ngoba ibanga lithula lisho lutho. Nathi njengebanga sondweni kwi-government. Ngoba sathi government kuthiwa abantu abathile, kanti government yethu. Njengebanga, we need to make sure ukuthi abayesifo i-government. Number 5, beyithanda i-media. Uma ibanga lase-trust ingekho strong kwi-media, hayi bantu abami mina ngikutshela, ngeke sikwazi ukuyiwina kithi. We need a strong media team. We need a strong TikTok team. We need a strong social media team. We need a team that was posted into the relevant esikhuluma into the broader community, not only to ETIC. Posta, ningaposti izinto ezikhuluma ngani bodwa. Niposti izinto ezikhuluma ngathi singaphandle. On the media. Njengamanje sidinga abantu abazophuma etrust, abazoba ama-influencer in the social media space, abantu abazoba ama-actor, abantu abazoba abaculi, abantu abazongena kwi-media bayi-owne, bangena ama-radio stations. That's mountain number 5. Mountain number 6, arts and entertainment. To have entertainers in this church. Hallelujah. To have people who are booked about as entertainers. If the answer is no, then that means we need to do something. And lastly, mountain number 7 that we need to defeat as a church is the mountain of business. Business. What you do? Thina abazalwane njalo abafolwayo kumele singene kwibhizinisi khona ngeke kubaza commission kule msebenzi. Sidinga singene njengabazalwane in business khona kuzongena abazalwane abanenembeza ukukholo abangezogcina bevela kumadlala commission kuthiwa sebedliwa. We need a church that influences the business. If la ibandla libengekho somabhizinisi, we need to uma bengekho somabhizinisi leli bandla, we've got a challenge. If we don't have a CEO leli bandla, we've got a problem. Must be now director in the department of Banban government, we've got a problem. That man standing there is a DG. Thank you. The Wababona, Somlugo, is very strong. After this is water, Evangeli, Agash, DG, we are safe. No. Sitting about the family. Sitting about the family, who owns one of the biggest paper companies, they distributed papers South Africa. That man there. He owns, he's a director at the CEO company. In a tracker more than 15. We need a man like that. His own goodness, because